Umaqondana lapho udimini. Ngakho-ke into ezokusiza ukuthi ihamba uyofuna intombi. Intombi bhuti iyashelwa, hhayi lento uyenza. Uyangizwa ngithini kwena? Sengiqala ukuphelelwa umoya-ke manje nanesineke. Ngoba ngithi ngizokhuluma nawe kahle njengomuntu ngifuna understandane siphume ne-solution yonke lento. Ngoba kahle umuntu oyinkinga kahle sengiyabona kahle umuntu oyinkinga kahle yilo sisters lo onenkinga kuthina ngoba kumina bangitshela ukuthi ngathini umuntu okhona umuntu ongekho kufana into engekho bathi futhi sebehlukene. Mase ungitshela ukuthi wena umuntu wakho namhlanje nizobonana kade nami izolo yinde nalento uyibuka lento uyibukisisa umqondo wakho uyijulela. Hayi kulungile kusala mina ngiyamthanda. If wena mawuthi uyahluleka ukumbekezelela hayi-ke bhuti usongamele umshiye mina ngiyamthanda. Anginandaba nawe as long mina bengineza isikhathi sami futhi uyanganelisa kahle. Yabo ngoba uwena shuthi kahle hle umuntu onesikhwelela waze wangibiza la ngisho kahle ukuthi ngibhizi wangibiza wona ngibizela khona la. Hayi mina bhuti bandla hayi kabi nje futhi ushilo ubhebo wathi usendleleni uzofika ngase ngimtshela ukuthi nami ngizosheshe ngibuye la ngiyakhona ukube bengazi ukuthi ngizele lo mbhedo la ngaba ngizange ngisho ukuza la. Yabona mfowethu ngizosukuma kahle mfowethu ngikhuluma nawe kahle ngoba ngathi umuntu mehleli phansi nawe awungizwa. Ngifuna ungizwa kahle mfowethu. Ehlisa umoya. No ngihlisile umoya kodwa ngihlisile umoya. Indlela owenza ngayo mfowethu ngahle unendlela yokungicika. Ngikhuluma nawe kahle indlela yokucika. Bengifuna ukutshela ngiseduze ungibona. Nginsizwa-ke mina yakwethu angikunqene into kodwa angimlele umuntu wesimama. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So-ke njengozivashele guest namhlanje uzosichazela kabanzi ukuthi yini emenza ukuthi ahlale nami lesi sihlalo namhlanje ka umfunani umuntu wami ka Black Life TV. So-ke sike simuze ukuthi ngabe uzosichazela athini. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Ubhuti wabesibanga? Oh Khumalo. Okay. Ubuya kuphi? Siwaleka amaphumulo. Amaphumulo. Yeah bebe. Namanje usuka khona nomhlaba khona la uhlala khona la eThekwini? Awama ngihlala eThekwini ngiyafunda. Oh okay. So ngicela nje usiqale eqaleni. Usichazele nje ukuthi wahlangana kuphi nomuntu wakho kwakumuphi unyaka and naniphathana kanjani i-relationship yenu sindaqala. Okay. Inkosazana le ngihlangane naye kwaku January kanje. Okay. Yes, ngahlala naye kwasho ukuthi kwaumuntu yabo lento ukuthi ufikelwe igwababa mawendoda. Yena ngafikelwe igwababa ke ngasaba ngacela inamba kumngani wakhe kwafana futhi ngangamfonela. Hawu ucelelani kanti? Angithi ngizofona kwasho ukuthi manje yabona ukuthuka. Okay. Yathi eyinhle lento kwasa. Then ke emva kwalapho ngibe sengibhalela olunye uhlelo thize nje. Okay. Ngibhala uhlelo lokuthi I have a crush on you. Oh okay. Okay. Ngoba ngangifuna bengisize ukuthi ngikwazi ukukhuluma naye. Bahlanganise naye. Ngaya khona ke ngakhuluma naye savumelana kwayonke into then saqhubeka sasesithandana nje kwamnandi kwamnandi. Okay. Oh wow. So ungcono kuba akwazi ukusizakala kulolu hlelo lolu. Manje ke ekuhambeni kwesikhathi ke naphathana kanjani ke? Enyangeni lezi zimbalwa nje ade sayithandanile. Besiphethene kahle kakhulu. Okay. Kodwa ke mawumjitha nawe uyezwa ngisho egazini mase khona ukushayisana kwetimela ndana thizeni. Bese ngisolo namkhona kukhona ukudla amantshontsho emsamo. Okay. Yeah. Emva lapho ke nje uvela baqala izinto njengayiqondi kahle. La sengibona khona mhlambe ngasikhonto ekhona. Khonta busy ngayo. Khonta busy ngayo. The time kade nisaqala ukuhlangana wathini kuwena? Wathi mhlambe usingle noma wathi ukhona umunye ubhuti athandana naye? Okay, siqala ukuhlangana wathi ukhona umuntu kodwa ngingamkhipha. Okay. So kwahamba isikhathi bahlukana. Ngokusho kwakhe wathi mina bahlukene. Ngiyabonga mawuchaza ukuthi uthi ngokusho kwakhe because phela ngeke uzube nayo ishow. Sithatha lokho esikuzwayo kubantu if siyababuza imibuzo kanjalo. So ke wamazanisa nabantu basekhaya lakho la uzalwa khona kaKhumalo noma bekusayinto nje oyigcine kuwena noma ngabe kuthiwa waya ke kuhlelo thizeni mhlambe bambona kodwa nje wena uke wamintroduce ngendlela eright kwaKhumalo. Angazi ngena ekhaya kodwa osisi bami abasebenza la edrobheni bengekuya kubona sihlangane nabo sihlale sixoxe bamazi nje bamazi yena ekhaya lakhe ngiyamazi mama wakhe
uyena owakwazanisa naye noma nathi wanhlangana? Wemhlangabezile edrobheni kanami Okay. ngikhona. Yeah. Oh, sazana nasasanibonana. kanjalo. Sure. So manje uboneni-ke noma uzweni noma ubambeni yini ekwenza ukuthi uhlale nami la ekhaya namhlanje? Kwenzakalani? Ngiyahleka nje ngoba phela kuyahleka ngisho kufika. Kodwa bekunomuzwa nje kade ngikuzwa. Uthi hayi umuntu wami khona into wrong ngaye. Oqala nje bengimazi mina ukuthi uma ezovala ifoni uyangitshela ukuthi namhlanje ngikhonto engizobhizi ngayo engithola le fonini. Kodwa kulezi insuku nje usubona 7 hours 2 hours umuntu akaphenduli akakhulumi Akabuyeli futhi kuwena. akuzibe ngisho e-online uthi uyachecka i-data zomuntu uposte etshengisa lo muntu u-active kahle active. ukuthi nje uziba wena. Yeah. Kwahamba wahamba ngoba naye ngisengigcine sengimbuza abazi abantu besimama abanye abazwani iqiniso. Umuntu aphika. Kodwa ke ugcine sengibona ke nami ukuthi khonto ekhona. Angisiyo umuntu ophethe ifoni. Kodwa ngidingekile ngayithinta. Okay. Ngabona izinto ekumele ngiyibone. Nakhona futhi angiyisoli ngoba zengisizile ukuthi ngikwazi ukubona ukahle enhloboni lo muntu. Yes. Ingaze ngifaka amathemba ngoba phela mina bese ngitshela ukuthi nje uma ngivala ngama holiday ka September ngizomyisa ekhaya. Okay. Bombona. Sure. So lento uyibonile uyibone kwi-gallery efonini yakhe mhlambe eyithombeni noma ubone ku-WhatsApp? Okay. Endi kanje. Benginokubona ku-WhatsApp ukuthi mahleli naye. WhatsApp wakhe uqina ukuthi vukuphela akho bekusavela ukuthi ubani obhalile. Okay. Awapop up ama-message. Then ke uthe milanga esawugeza ifoni endlini. Kwafika nami usathana ongilingayo. Ngathatha ifoni ngabheka ngangena. Ngabona ku-WhatsApp. Hawu, kuyakhulunywa. Hayi ngitha ngoba into ekhulunywa mhlambe kusakhulunywa. Mase ngene ezithombeni. Ngisho ngamelo enhliziyo. Abasendelana zona. Ama-video uyakwazi ukubona umuntu wakho bebhizi bemenza izinto omenza zona. Ubuka live yenziwe omunye umjitha efonini. Iyo ke yonke lento yengizothi mangibona ukuthi no. Okay. Futhi khona ekhona ngempela. Ngoba yena waphika kodwa mina ngabona. Ngabe ngizomhlamba kuthiwa mhlambe ngamthola nomuntu lo akangitshela ngawo ukuthi kwakumuntu wakhe. Manje sekumuntu omusha lo. Umuntu omusha kahle kahle wangijithela. Yo. So uke wambonisa noma uke wamtshela yini ukuthi usuyazi ukuthi ikhonto ayenzayo and unabufakazi because ubonile phela efonini yakhe noma uthulile nje pretend as if ayikho into oyinakile? Ngeke ngazama ukupretenda 3 weeks wonke. Ngipretenda ngathi angibona ngalutho. Yes. Kahle kahle bengisafuna ukuthi noma kuthiwa ngikhuluma naye ngoba ngiyamazi ukuthi yabo mawukhuluma naye ulo muntu lo yabona uma wrong akwazi ukuxolisa. Ngisho nephutha akafuni ukulibona. Ufuna wenza ngayo yonke indlela ukuthi iphutha twist cile bangathi mina engirong. Futhi lo 3 weeks lo bengisafuna ukuthi ngehlisa umoya nengqondo ibuye kahle ngoba ube right. Yeah, ngikwazi ukukhuluma kahle ngiphansi. Yeah, ngikhulumile naye ensukwini ezidlule. Waphika. Bese ngimsendela ke lokho ama-video. Wavela lapho ke wangishaya ngosini. Wathi emva ntambama wangisendela i-message wathi lokho kubonile kuyikhona ngiyaxolisa bangafuna ubone kanje. How? Yeah. Usayimisela kodwa ngokuqhubeka naye kwezothando noma uso right ufuna nje ukubona umjide mase uyaphuma again? Yabona ngizoba ngihaya ohlelweni lengaya kulona ngiyomfuna cha ngiyamthanda. Umuntu wakho omthanda uyalungisa lapha nalapha. Yes. Naye ngimmisela ukumxolela mawukuthi uzoshintsha indlela yakhe. Yeah. Kulungile singivele ngimlandeke ubhuti because anqabanga ukuze but akazi ukuthi wena ubhalele kusho. Okay, umlando. Ngiyacela la. Ngiphinde nginamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV. So njengoba ngike ngachaza ngaphambilini ukuthi ngizoke ngichazele kabanzi ngalama products lawa ala ngithunyiwe ke nami njengoba nazi ukuthi sinawe ipharmacy yaka Black Life. So sike sabona kwi-comment section nizikhalela ukuthi kahle kahle niyayifuna into engase insize uma nakho nigembula. So sike sahamba saguduza lamafutha lawa abuya kwaMhlaba uyalingana.
and sesithole ubufakazi obuningi kubantu abahlukahlukene asebebuya omunye wabalaphi bendabuko osenzele lamafutha lawo. So njengoba wabona ewuhafu so acazelwa la amafutha okugembula lawo na kanjani mase kuthiwa uyazama ngesingawe. So njengoba ewu5 kanje, I'm not allowed ukuthi ngidalule ukuthi ayimalini, kodwa fona ku-062 219 7748. Njengoba ubona njengamanje ubona le video uzokwazi ukuthi na kanjani asasekhona. If le video le engikhuluma nawe kuyona manje awusayiboni ayisafakwa kwenye yama-episode, uzokwazi ukuthi na kanjani izobe isingekho. Kodwa ke ungaba nawo nenhlanhla ube uqala ongase ufone kule 5 le. Bawancumile kakhulu and nami ngiyanithembisa sithole abantu abahlukahlukene bethula ubufakazi ukuthi hayibo sesiwine kanje. So anani niyazi ukuthi ngeke sizimdayisele into engekho. Ngiyazi ukuthi nisithembile. Mase kuba iwasho khona lo muntu olapha ekhaya ubukele le video othi mina into zami shem zivalekile kumnyama, angitholi umsebenzi, nginesidina nje futhi nakubantu. Iwasho ke lezi, fona usicele sizokutshela ukuthi sisetshenziswa kanjani. Usebenzise ngale ndlela esikuyalela ukuthi usebenzise ngakhona, ungenze ngendlela ocabanga ngayo noma useke wezwa ngayo ngaphambilini kwezinye indawo. Ngiyanicela ningafoni nithi ayisebenzanga into ekubeni anikwazanga ukuthi nisilalele ukuthi isetshenziswa kanjani. Njengoba sizonyalela nathi ingoba nakho nathi la siwathathe khona, ingoba nakho siyalelwe ngaleyo ndlela ukuthi zisebenza kanjalo lamafutha lawa nalezi iwasho lezi. So umuntu uma ekhaya othi ngivalelekile, angikwazi ukunyakaza, ngimdala, angitholi umsebenzi, izinto zami zimnyama, ngumuntu nje ongathi nginesichitho, wonke umuntu uyanginyanya, wonke umuntu akangifuni eduze kwami, nginesidina, nazi iwasho ongase uyisebenzise. Mase kuthi la amafutha okugembula 062 219 7748. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Lives TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke nangubhuti njengamanje uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi uzokwazi mhlawumbe ukuphendula imibuzo thizeni esingase sithande ukuthi simbuze yona. So-ke asike sibuke ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yebo sisi uyaphila. Ngiyaphila wena? Nami ngiyaphila. Waba isibongo? Oh isibongo mina ngokwaMkhize. Oh okay. Uyamazi ubhuti ngihlinayo la? Hayi ngiyaqala ngqondo. Alright. So kufika nemqondweni wakho mawuzwa igama lohlelo lithi umfunani umuntu wami and ubiziwe and umuntu okubizile awumazi. Kwenzakalani? Nami nje ngisathukile, ngisanembuzo eminingi esekhanda lami ukuthi kahle kwenzakalani la. Okay. Ngicela umuphi isikhathi sakho kumlaleli uthi kahle kubizeleni la. No ayikho inkinga. Ngiyabonga. Ngicela ukumsana. Mahle mfowethu. Khamba kahle futhi. Kuhle nsizwa wakithi. Tekubizele yona la nje. Yodwa ngoba ngihlala eDabeni. Ufuna ukubuza ukuthi kahle ngifuna nomuntu wami. Ngihlola ke le. Okushuthi ngempela bhuti wami usuhlula ukuthi uze kumina njengendoda sikhulumisane, wakhetha ukuthi uze uzongibuza la kwi-TV ngobani vena? Inhloso yami sengiletha la mfowethu ngoba ngifuna kube khona abantu abazosisiza ukuthi sidlule kulento. Lalela mfethu. Angalonto ngigwegwesena. Umuntu wakho nawe nawe. Umuntu wami nami nami. Ngakho njengoba lokuthi wena umuntu wakho angikwazi lokho ukuthathelaphi because yena wake wangitshena vele ngokuthi khona umuntu ukhona umuntu ethandana and then wayesethi uzohlukana na futhi ke kube yinto nje futhi esheshile ngobani wangitshena ukuthi kudala wahlukana nawe ngoba nina sesineminyaka mina naye sithandana. Njengoba wena uzongibuza manje lokho ukuthi ngimfunana umuntu wakho, angikwazi ngempela ukuthi lo mbuzo lo uqhamukaphi because mina kade ngatshela ngokuthi yena kade wahlukana nomuntu ekuthiwa uBonga. Angithi wena uBonga? Yeah mina mfowethu. Yeah. So bhuti angikwazi ngempela ukuthi ulanto lo. Because kahle imibuzo leyo ngibuza yona kumele ngabe ngiyayithola. Ngoba mina ngazi ukuthi uSibonga nje umuntu wami akekho futhi umuntu athandana naye and then wena kade wakushiya futhi. Hayi cha. Bona mfowethu lapha udlala ngawo. Akaze angishilo umuntu siyathandana. Sathandana ngikhuluma nawe nje. Izolo kade nginayo. Izolo nto ngikhuluma ngayo.
into engicasula kakhulu ukuthi kuningi engikubonayo enikwenzayo endlini nobabili. Awubuhlungu lezi zinto lezo uma ngimbuza mina uyaphika. Yikho ngithe angibuze wena njengensizwa, njengayindoda ngiyibuza ukuthi kahle ndoda kwenzakalani. Ngifuna nomuntu wami. Amantombazane emangaka emhlabeni zofuna nje lo wami yedwa. Kahle umuntu oweak la wena. Wow. Because uthola ukuthi usehlukene ulento le usathandana nami wena kodwa still usaqhubeka usalandelana naye ngemuva. Mfethu angilandelana naye futhi ngicela ungangitest umoya yabo. Kubeke phansi umoya manje kodwa le ndlela okhuluma ngakho ukuyisa uzongeyisa kahle wena umuntu odelela mina la. Ukuthi like endlini ngishilo ngathi ngibhizi but kathiwa ngizile ukube bengathi futhi bengeze nokuza because ubeshilo vele namhlanje uthi uzofika kumina but ke ngasimosha isikhathi sami ngeza khona la kodwa manje ngiyabothi into engibizele yona la siswami ayikabandla ngisacela ukuhamba into engibizele yona la angiyiboni kahle lo bhuti lo uyangisanganela. Mfethu awuzohamba ayisebenzi kanjalo. Into engifuna kona iyodwa hlwana nomuntu wami. Ngisacela nje kahle ngomoya wesonto. Hlwana nomuntu wami phuma kuyena umuntu wami lo. Uyazi lo muntu uthi ngasebenza kanjani usenze ngimthola. Ngaze ngayohleleni ngokukhuluma naye. Wena ufika nje usuzomxosha nje sengathi into something ephansi nje elahliwe njengoba usucosha imali phansi. Ngeke. Ayenzeki kanjalo ndoda. Ayenzeki kanjalo. Mina into engitshela wona namhlanje wena hlwana nalo muntu. Ingakho nje owakushiya ingobani na ingoba wena wamthola kwama TV. Mina umuntu wakho ngahlangana naye endleleni ngazibika njengendoda, ngazibika njengokhabazela. Wena uzongitshela indaba ukuthi nahlangana naye kuma TV. Hayi ngeke ndoda ngeke. And ngicela ukukucacisela la. Ukuthi unobhebhenyele lentshebe lendoda nami nginayo lami ikhanda lakithi. So angifuni ukuze kufike lapho njengoba ngicelile nje ukuthi ngicela ukuhamba. Ngingaze nami ngiveze ubuhlaza bami. Ngiyacela nje wena siswami. Mawuthi mina ngicela ukwazi la mawuthi uneminyaka uthandana naye. Kanti unaqani nithandana? Unyaka wesithathu lo mengaphosisi. Unyaka wesithathu lo cause ngiqala ukuthandana naye ngo-2023. Okay. Awusho usinaphothana kanjani? Mina siphothana ngoJanuary. Uba umuntu ongitshela ukuthi akanamuntu. Bangathi uthi akanamuntu. Ngaze bahlwana umuntu owayinaye ngoba bangitshela ukuthi umuntu nje yabo. Uba lo muntu kuthiwa umuntu ngoba ukhona nje ngoba phela ukhona ngaleso sikhathi. Kwakuthiwa kwana phela kwakuthiwa kahle wena ukhona nje ngoba ukhona. Kahle anganabo ukuthi mina umuntu engabe uyacasuka la ngoba wena ufika manje nakhona futhi into enenyenzelwa kwama TV. Umaqondana lapho dimini ngakho ke into ezokusiza ukuthi ihamba uyofuna intombi. Intombi bhuti iyashelwa. Hayi lento uyenza. Uyangizwa ngithini kwena? Sengiqala ukuphelela umoya ke manje nanesineke. Ngoba ngithi ngizokhuluma nawe kahle njengomuntu ngifuna understandane siphume nesolution yonke lento. Ngoba ngoba kahle umuntu oyinkinga kahle sengiyabona kahle umuntu oyinkinga kahle yilo sisters lo onenkinga kuthina ngoba kumina bangitshela ukuthi ngathini umuntu okhona umuntu ongeke kufana into engekho bathi futhi sebehlukene. Mase ungitshela ukuthi wena umuntu wakho namhlanje nanizobonana kade nami izolo yinde ibuke nanalento uyibusha lento uyibukisisa umqondo wakho ijulela. Hayi kulungile kusala mina ngiyamthanda if wena mawuthi uyahluleka ukumbekezelela hayi ke bhuti songamela umshimi mina ngiyamthanda anginandaba nawe as long mina bengineze isikhathi sami futhi uyanganelisa kahle. Yabo ngoba uwena shuthi kahle hle umuntu onesikhwelela waze wangibiza la ngisho kahle ukuthi ngibhizi wangibiza wona ngibizela khona la hayi mina bhuti bandla hayi kabi nje futhi ushilo ubhebo wathi usendleleni uzofika ngase ngimtshela ukuthi nami ngizosheshe ngibuye la ngiyakhona ukube bengazi ukuthi ngizele lo mbhedo la ngaba ngizange ngishukuza la. Yabona mfowethu ngosuma kahle mfowethu ngikhuluma nawe kahle bangathi umuntu mehleli phansi nawe awungizwa. Ngifuna ungizwa kahle mfowethu. Ehlisa umoya. No ngihlisile umoya kodwa ngihlisile umoya. Indlela owenza ngayo mfowethu ngahle unendlela yokungicika. Ngikhuluma nawe kahle indlela yokucika. Bengifuna ukutshela ngiseduze ungibona. Nginsizwa ke mina yakwethu anginqene into kodwa angimlele umuntu wesimama. Ngimole yazi. Oh yini lo yenzayo? Wenzani phoba ukuthi umuntu wesimama awumlweli? Ngiyadisciplina ukuthi khona ukwazi ukukhuluma nabantu. Ngithi angizwa mina ngifike umoya wami uphansi. Wena kodwa ubhizi uyangikhwela ngehlika. Hey wendoda ngomuntu phela nami. Angikukhweli ngidile ngiyakutshela ukuthi uSibonga wonke umuntu wami ngiyamthanda futhi angeze ngimshiso kuwena. Not until kuze kube uyena ozongitshetha ngimshiye. And wena indaba yakhe angiyazi.
Angiyazi indaba yakho. Ngiyavuma ukuthi simfonele. Maybe-ke kuyadinga ukuthi afonakale. Ake Yes, sizwe. sike sizwe ngaye sedlakhe ukuthi ithini. Kwenzakala ngoba phela isigcina ngizogcina mangithatha umfana ngiphosa phezulu endongweni ngiphahlaza aphenduke nje imizi manje. Hayi lalela phela namhlaza bami ngizoveza manje. Hayi bona ngiphela umuntu ukuthi Angiphethe ukuveza mfowethu. Angizwanga umuntu ozongikhuluma into angayizwa kahle. Mina ngiveza into ngikubone. Ngangisabisi mina. Bebaba ngiphuma amaphumulo mina khona insizwa amaphumulo khehle. Lalela angikwesabi mina ngizwa ngithini kwani? Angikwesabi mina. Angikwesabi mina. Ngiyafisa ngabe ngiyangisa nami ukuthi mina nami ngiqhamuka le eFoshepsile emtholo ngeke uzungenze lutho mina ngizwa ngithini? Mina ngizoginqa manje mina. Ngikutshela. Hayi. Ngiyamthanda usiba futhi ngihlone so wena. Ngiyangizwa ngithini kwani? Wathi ngitshente eyodwa nje. Khehle. Ukuthi yabo lo siqalile. Hayi kuyimela. Maningi bayiqale nama akekho kwewawina khehle. Angihluleki mina. Ongazahle ngifana neSundowns angishayeki. Sidalo ngihamba ngedwa. So pasopha ndoda. Ubheka ukuthi amazwi akhe indlela okhuluma ngayo. Ukutshelile ukuthi uzofika kumina? Ukutshelile nalokho? Hayibo. Awuyeke lento esho ngoba uyangicasula ngempela ke. Lalela. Ndoda. Uzolala. Uyangizwa? No. Uzolala No. la. Owami ngiyamthanda futhi. Ngeke ngizwe ngawe. Tshene mina. Okay. Uyamthanda umuntu wakho. Mhlambe kuyosiza ukuthi masisuka la kube mina nawe. Siyakuyena. Sokhuluma naye. Inyoni. Lokho sobathi uthanda angitsho ngithi umuntu wakho nami ngithi umuntu wami. Mina ndathi kubuzana yodwa ukuthi bekubuza ukuthi umfunani umuntu wami. Awungiphenduli kodwa nalokho. Into engicasula kuyo yonke into enzala. Into engicasula kuyo yonke into because ukhomisile ukuthi uyangazi. Uhlulwe yini ukuza mina wayipho ngibizela la? Ukhombisa ukube indoda lento yenzayo. Ukhombisa ube indoda lento yenzayo. Uhlulwe yini ukuza kumina uzokhuluma nami? Njengosubudoda uma ukhulile uma umuntu yonke into uyenza kube khona umuntu Ukuthena ukuthi ungihlaze nabantu kanje? Angihlaza. Ngibiza umuntu wesithathu. Uyangihlaza vele into yenzayo. Ngilinde ngiqede. Ngikuprinciple ukukhuluma ngilinde ngiqede. Hayi. Awufundisanga ngani? Hayi. Awufundisanga ukuthi umuntu uyakhuluma qede. Owena into angihlonipha. Lalela ngicela ukukutshena. Uma bekuthi unenkinga hlala phansi nomuntu wakho ukhulume naye. Mina awukazi wangizwa ngelilodwa langa ngikufonela because vele indaba yakho kade ngayazi. And iyangithusa ngempela uma ungitshela ukuthi umuntu wakho mina kade ngatshelwa ngawe. Kade ngatshena. Oh bakutshela ngami na wavuma. Uyabona ukuthi isiphungumatha sangempela. Wesiphungumatha mfowethu. Futhi ulesa sathuna ugwayisa sabuya neboza mfowethu hayi. Mfethu ungangitesti mina ngizwa. Angitesti nje. Ngiyakutshela. Ngiyakutshela ungangitesti mina. Oh, yini sifuna ifike emandleni mfowethu. Mfethu ngithi mina ungangitesti mina. Uyayiqada ngazwemela ngoba. Ngithi mina ungangitesti. Nekuzansi zoba yodwa nje. Ngithi ungangitesti mina ngizwa ngithini kwani? Okay. Ngithi ungangitesti. Ngiphinde futhi ngizwe futhi uthi wena ukwangibizela umsangano ngizwe ukuthi ngithini kwani? Umsangano lo ngibizela wona ngizwe. Umsangano. Ngoba umsangano kodwa lalela. Umuntu wami ngiyamthanda yakho ayipheleli la ngizwa ngithini? Ayipheleli la. Sekuzosinda nanga ubhuti lokho ebhizi kuvikela ayipheleli la. Ngizokubamba ngizwa ngithini wena? Ngizokubamba ngizamela ukuzehlisa wena nawe uzongiveza ekhanda lakho nami ngwakamkhize ngiphume pheshe ukudela ngiphuma khona ngizwa ngithini wena? Ngizokubamba ukushaywa ngijwayela wena. Yabo ukuthi wena ubona mina uzibonela ingane ngoba na ushaya ngephephena lentshebe manje uzobona ukuthi wena manje kumele ungikhwele ungidilike. Sister ngizokubuza la. Ubhuti angazi ukusitedela ngithi kumphosa phezulu phela ngimbuyisa ngiphosa phela ngibuyisela. Hayi. Uyosindela khona mfowethu. Kodwa lokugcina ngizokhuluma nawe mina iyodwa. Uma usafuna nje ukuthi izinto zibe right phuma umuntu wami. Wami lo yamuntu. Ngoba into ezokwenza into engizoyenza kuyena ezokwenza ukuthi wena yonke into oyenzayo ugcina usulimala. Khumbule mina ngasemakhaya. Ukuthi wena uyangixaka wena umuntu wakho lo lomlelo ohlele ekhuluma ngathi wena uyafathuza ayikho into oyenzayo wena ushaya i1 ulale 2 hours kodwa unokwazi ukuthi uzongibiza la kuma TV na ukube phela umuntu wakho umudla kahle ngabe nje phela ngaba akalokele ebhizi leke kuchithela if ukuthi wena uyakuchithela if ukuthi phela umudla kahle. Hayi come on man umdala bomngaka umuntu wakho bobona ukuthi akuchithela mshiya amantozana la ngaphandle lokubhizi uzobizana nami la kuma TV inkinga yakho vele. Akho umuntu engizomshiya insizwa ke ithi ngakutshela wona ukuthi owami andikugcina kowami wena nje usize nje uzenzele into elula yabo uma ufuna ukuphila kahle phuma kule ngane uphila impilo ngiqhubeka nomuntu wami. Niphetha ngokuthini? Noba uthi uyaqhubeka nethandana naye. Hayi mina ngeke ngiyeke la ngane. Hayi nami bese ngiyamthanda nami. Usho ukuthi nisithembu sakhe. Cha. Anazi isithembu sakhe uthanda mina. Futhi nesithembu. Uthanda nesithembu kanjani uthanda mina. Uthanda mina.
nami uthanda mina. King lapho uyangithanda nami. Yazi yangicasela uNcithwa umuntu ukhona Sibongo yazi. Ngicela ngathi ngicela ningivumele ukuthi simfonele kube uyena ozosichazela. Asazi noma kuyokathola nefonini ngoba umuntu obhizi yabo. Okay. Ngalezi khathi ngo 12 kanje. Ubhizi. Usuke busy kakhulu. Usuke busy kakhulu impela. Ya, usuke busy ngoba uma ngiphose ne charger yakhe uyishiye kwami. Uhambe ethi uyapi? Umuntu emsebenzini. Oh, shothi umsebenzi nangu. Nangu kumsebenzi wabo nangu phambi kwakho bengiswala ngiyakuyena. Ngiyezwa mtheni. Ngiyezwa mtheni kwani? Iqinisile makuthiwa ngiyahlekwa nje yazi ngiyahleka kodwa le nto ayihlekisi iyabasela. Kodwa ke mfowethu ake ngithi mina kuwena nje lokugcina ngokutshela lona. Mosukudlala le shows nizokushaya izulu. Suka lapho. Sengiqedile. Mkhize, ngiyakujabula kakhulu ukuthi usinikeze isikhathi sakho noma uchaze ukuthi uyaphuthuma because khona la ulibangise khona but ngiyabonga kakhulu ukuthi usihloniphe ngokuthi ugcine ufikile. Thank you so much. Ngiyacela ukuthi umkhululekise. Yabona futhi. Hey bo. Usizwa kanjani kalento? Yabona baqinisile bathi Uthi lo muntu 2023 it's been 3 years now. and wena uthe January. Yes. Uthi yena uyakwazi uyatshelwa ngawo. And wena awumazi yena. Mazi mina. Anginamanga impela ngimazi. Usayimisele ngokuqhubeka uthandana naye. Yabo umuntu engayisho ukuthi ngiyamthanda kodwa angeke ngigcine ekugcineni. Ngize ngigcine yabo sengiluza ubumina abapho into ezenza yami ngizoluza ubumina ukuthi ngilahla kuba. Yabo mina ngomuntu ofethu ophila ngapha ngama-principle akhe. Into engiphila ngayo mina ngiphila ngemithetho yami engiyibekele yona. Abo umthetho engayibona oqala ukuthi angimle umuntu wesimama. Ukuze ngamshaya umuntu wesimama. Yes. And futhi ngincenga uthanda ukuthi ngithanda umuntu mina ngekani. Futhi into engizoyenza ngizokhuluma naye. Angijeke iqiniso. Kuyaduma ukuthi libhlungu lo manje ukuthi igcine iqiniso mina ngilazi ukuthi ngizokwazi nami ukuthi ngazi ukuthi from manje ngibhekephi. Angeke ngiphile impilo engenamuva ngena phambili ngoba ngithethe ngisona umuntu kanti yena base utshana abafana abancane lapha. Yeah. But-ke ngathi mekhambe isikhathi ungaphola ube right nje enhlizweni ungalokhu ulinyazwa yilento baningi abantu emhlabeni. Mhlawumbe ngenze ukuthi wena usazivalela ikopini ngomuntu othola ukuthi akekho nanokuba kuwena ngokuphelele. Angisho ukuthi ehlukana naye noma uzwe inhliziyo yakho sibengakavumi cha angisho ngokanjalo mina. But angisho ukuthi uphila ngemithetho yakho ozibekele yona wena. And ngiyathemba ukuthi ngasonke isikhathi awufisi ukulokho uzibona ukhala kufanele ujabule nawe njengazo zonke ezinye imuntu. So I hope uzoba right khona ngesikhathi. Ngicese ngendlela othule ngayo. Hayi. Konke kuyaphela mfethu saqala sihethwa madoda. Nini? Kuyaphileka futhi. Kuyaphileka ngabe nginamanga. Mbo lapha ekhaya nizibonelele nani ukuthi kuhambe kanjani size sifika la sikhona njengamanje. Mina ngazi ukuthi umuntu mawumthanda umqambela amanga, umuntu mawumthanda awenze ezinye izinto owazi kahle amhlophe ukuthi mayifinyelela kuyena angeke azayithanda uyokhala koze kube uJesu. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Sondela iBlack Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yinkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhudi osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinda babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thole sakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faka i-order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order, khululeka, sikudilivela noma ngabe kuphi. Magumbama nomhlaba. Ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Woza kwiBlack Life Traditional Pharmacy, silapha ngezimpande zama-Afrika.